Ngibingelele ibandla likaNkulunkulu egameni elinamandla likaJesu waseNazaretha. Amen. Ngibingelele omama ngithi happy Mother's Day kubomama egameni likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu anigcine niyisibusise empilweni yethu egameni elinamandla likaJesu waseNazaretha. Siyanithanda futhi siyaphila singabantu ngani singabobaba ngenxa yenu okube nina ngizanga nibe khona ngabe asinga bobaba. Haleluya. Ngabe namhlanje kuthiwa ukuthiwa nje kwakukhona insizwa okwakuthiwa uAdam. Haleluya. Wayeloku abe insizwa nje. Kepha ngoba kwakhanda uEva walethwa bese waba ubaba uAdam. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu. Nisenza abantu. Nisenza ukuthi sibe nesithunzi. Nisenza ukuthi sihlonipheke egameni lika Jesu. Haleluya. Nje ubaba umuntu wesilisa onganankosikazi akahlonishwa ngokuphelele. Haleluya. Uze ahlonishwe ngokuphelele uma chaze indaba yokuthi unkosikazi wadlula emhlabeni, bese siyamhlonipha ngokuphelele. Haleluya. Kodwa onganankosikazi asuka singamtholi ukuthi usikhathini, noma ngingaze ngibe yikhehla elinenwele ezimhlophe, kodwa mangingakamkhombi unkosikazi angaka indaba yami ayikakazwakali kahle. Siyambonga uNkulunkulu ngokuba khona kwenu. Happy Mother's Day egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Ake sithole izwi lenkosi encwadini kaGalatia, Galatians chapter 5. Isihloko sanamhlanje sithi indaba yanamhlanje esizokhuluma phezu kwayo ithi ukuhamba ngobungcwele noma ukuhamba ngokukamoya. Ngifuna ukubheka, ngifuna sibuke impilo yomzalwane noma sibuka amandla wevangeli, noma isihloko sanamhlanje singathi amandla wevangeli atholakala ekuphileni ubungcwele. Haleluya. Uma ufuna ivangeli lakho individual libe namandla, phila ubungcwele. Haleluya. Yenze njani? Phila ubungcwele. Funda mama sihambe. Galatians chapter 5 sofunda siqale ku verse 13. Galatians chapter 5 verse 13. Yebo. Isihloko sithi imisebenzi yenyama nezithelo zikamoya. Yes. Ngokuba nina bazalwane nabizelwa ekukhululekeni. Yebo. Kuphela ningakwenzi ukukhululeka kube yithuba enyameni. Yebo. Kepha khonzani ngothando. Yebo. Ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini linye lokuthi wothanda umakhelwane wakho njengokuba usithanda wena. Yebo. Kepha uma nilumana nidlana, qaphelani kuba ningaqedani. Haleluya. Ungahlala kancane phansi mama. Lithi la izwi lenkosi ngokuba sabizelwa ukwenzeni ekuhambeni ngobungcwele bazalwane. Haleluya. Mele sithandane. Bese uverse 15 athi kepha uma silumana sidlana siqaphele ukuthi singayenzi njani, singaqedani. Haleluya. Hawu, ngamanye amagama ukulumana nokudlala kuzokuba khona, kodwa kunento kumele siyiqaphele ukuthi singaqedani egameni lika Jesu. Haleluya. Ngamanye amagama kumele sibuke uma sinyathela, sibuke ukuthi sinyathela kangakanani. Haleluya. Uma sikhuza noma sifundisa, sibuke ukuthi sifundisa kanjani. Isifundo sethu asikho harsh to destroy. Haleluya. Ngoba kwesinye isikhathi uyathi uyafundisa kanti sewuyabulala. Sunday school zekukhahlela nonke. Haleluya. Kanti sewuyamosha ekulungiseni kwakho, ekufundiseni kwakho. Siqaphele ngoba kuyafuneka sibe harsh ukuze izinto zilunge, kodwa kubeni harsh kwethu nomuntu esithi samfundisa akabi destroyed na usafunda. Ngamanye amagama bele sibuye sicheke ukuthi usafunda noma sekuyafa. Haleluya. Uma ubona ukuthi lo muntu lo omfundisa lento kunokuthi lento imphilise iyambulala, hlehla uke umyeke uyocabanga esinye strategy sokubuya uzofundisa futhi. Ungagive up. Haleluya. Mara iza ngenye indlela yokufundisa the very same person. Haleluya, haleluya. Uma ngabe indlela yokufundisa ngothando ayiphumeleli, zama indlela yokuba harsh. Haleluya. Uma ngabe uzama indlela yokuba harsh, ubona ukuthi indlela yokuba harsh ayisebenzi, zama indlela ethi leave a child to the nature and the nature will discipline the child. Haleluya. Sibheke ukuthi asiqedani na. Umzalwane oke wakhuluma naye wabona iphutha kuye, wasuyamtshela ukuthi indlela owenza ngayo ayisiyo yabazalwane, awusayenziswa kwabazalwane, wangasabuya kusasa enkonzweni. Yehlisa kancane lama mic la phezulu kakhulu. Wangasabuya kusasa enkonzweni, wambheka na next week angekho enkonzweni, iya kuye umbuzo uthi, mzalwane, kungani ungasazi enkonzweni? Ingoba ngakutshela ukuthi. Haleluya. Hayi mzalwane, ungalimali, buya siqhubeke sihambe. Haleluya. Hayi, bengithi ngizama ukuthi sibonisane. Mangabe ngike ngaba harsh kuwe, asilungise siqhubeke. Ngithethelele mntana sekhaya, bengingaqondanga ukukulimaza, kodwa bengiqonde ukuthi sakhane, sibambisane, sihambe. Haleluya. Siqaphele kuba singaqedani khona la endlini kaNkulunkulu. Funda mama, sihambe, verse 16. Verse 16. Kepha ngithi hambani ngomoya. Khona aniyukufeza izinkanuko zenyama. Ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya. Kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Ngokuba lezi zinto ziyamelana. Ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu, kepha hambani ngomoya, ningahambi ngokwenyama, khona ningayi kufeza izinkanuko zenyama. Haleluya. Ngoba uma uhamba ngokwenyama uyofeza izinkanuko zenyama. Haleluya. Inyama ikhanuka okuphambene nomoya. Haleluya. Inyama, uma ukhuza umuntu ngokwenyama, awusenakho nokubheka ukuthi lo muntu ulimele na, wena ubheke ukuthi ngimtshele ezikabhoqo. Haleluya. Kanti uma uhamba ngokomoya, the spirit of the Lord will teach you. Umoya kaNkulunkulu uzokhuluma nawe bese uyakutshela ukuthi hayi man, indlela okhulume ngayo ingathi ayisi-right, ake ngibuyele kuyohlola loya mzalwane ukuthi le ndaba engimtshele yona, engikhulume naye kuye, imhleli kanjani. Haleluya. Lithi iBhayibheli sihambe ngokomoya, singahambi ngokwenyama, ngoba uma sihamba ngokwenyama siyakuveza izinkanuko zenyama ezimbi. Haleluya. Uma ufuna ukukhula, umzalwane okhulile ekukholweni, okhulayo evangelini, obona iprogress ekukholweni, hamba ngokomoya, ungahambi ngokwenyama. Zonke izinto zibuke ngeso likamoya. Haleluya. Ngoba enyameni senza amaphutha amaningi, enyameni. Sinakho yalelizwe, izinto zomhlaba, sinake izinto ezingathi shwi, ezingalisi indawo ibandla likaNkulunkulu, ezidestroy ibandla. Enyameni funda mama sihambe. Ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya, kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Why inyama nomoya zimelana? Ukuze singayenzi lokho esikuthandayo. Uyathanda ukukhuleka, but inyama ikutshela ukuthi yona ikathele. Uyathanda ukuze enkonzweni, mara inyama ikutshela ukuthi Sunday is the best day ukuthi uyenze window shopping ngoba akugcwalanga emashop. Inyama ikhanuka okuphambene nomoya. Funda mama. Kepha uma niholwa ngumoya, aniphansi komthetho. Kepha imisebenzi yenyama isobala. Engukuthi one ubufebe. Kepha lithi iBhayibheli uma siholwa ngumoya asikho ngaphansi komthetho. Ngamanye amagama, uma singabazalwane kumele siholwe ngumoya. We must be Christian that walk in the spirit. Hallelujah. Uma singabazalwane kumele sibheke kakhulu ukuthi lento esiyenzayo iyasikhulisa emoyeni na. Hallelujah. Into esikhulisa emoyeni asiyenzeni kakhulu, but into engasikhulisi emoyeni ekhulisa enyameni sike sithi we kancane kuyo. Hallelujah. Yimiphi imisebenzi yenyama? Funda mama sizwe. Engukuthi 1 ubufebe. 2 nokungcola. Imisebenzi yenyama le, ubufebe. Imisebenzi yenyama ithi nje wena nje thandana namhlanje ube nalo, kusasa ube nalo, nini ube nalo, shintsha ama boyfriend nje, shintsha ama girlfriend nje, yenza noma yini. Nokungcola, imisebenzi yenyama, ukungcola, ukwenza izinto ezingathandeki. Haleluya. Ukungcola, ukungcola nje konke nje, or mhlawumbe awugezi, ukungcola, or mhlawumbe awuklini, ukungcola, or mhlawumbe uvuka uhambe uye esikolweni ushiye ubhedha ungawudlulanga, ukungcola. Haleluya. Ugeza ushiya amanzi esitsheni, uphuma uhambe uye esikolweni, ukungcola. Konke lokho ukuvilapha kahle kahle, imisebenzi yenyama. Funda mama. Okungukuthi 1 ubufebe, 2 nokungcola, 3 namanyala. Namanyala. Bayenza izinto ezihlazisayo. Yebo, bayageza abantu abasha, baphume bahambe bangaliwashi ibhavu, lisala linelayini. So ukungcola lokho akufuneki. Haleluya. Uma ngabe ukhona owakini okwenzayo lokho, noma umntana, ungasaphuzi, uvele umkhumbuze ukuthi yabona lento yenzayo ukungcola, izwa ilifuni. Haleluya. Ngihlala ngibatshela mina abantu abasha, ngithi uma uqeda ukugeza ivaslap iyanekwa, and ayihambi yodwa ke ivaslap, ihamba nempahla encane enekwa nayo ukuze kunganuki endlini, kunganuki ebathroom, kunganuki ekamereni. Ziyanekwa lezo zinto. Haleluya, egameni likaJesu. Funda mama. Namanyala. Nokukhonza isithombe. Nokukhonza izithombe. Bazalwane, kunabantu abakhonza izithombe. Imisebenzi yenyama yonke ikhanuka okuphambene nomoya. Haleluya. Umuntu usindisiwe mara usasenomsamo omncane la sashisa khona impepho, la sakulayita khona ikhandlela. Bazalwane, lezo zinto ziwukungcola, ukukhonza izithombe. Uma sisindisiwe sifuna ukubona amandla evangeli kithi. Yes Lord. Kumele sihambe ngokomoya. Kumele siphile ubungcwele. Uma siphila ubungcwele, Sizobona izinto zizoyenzeka, sizobona abantu bazophila, sizobona amasimo ashumayela ivangeli, abantu basindiswe ngenkambo yethu. Uhamba kanjani evangelini? Uhamba kanjani in your community? Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thanks, Lord. Ngoba abantu abasindiswa nje kungenxa yenkambo yethu, kungenxa yokukhuluma kwethu. Sithanda indaba zabantu, sithanda ukuhamba sigxumkela ey'ndabeni zabantu, siyafakaza singabazalwane, sifakaza indaba ezingafuni thina. Uthola umzalwane azayosekiswa, asekisela ukuthi wafakaza indaba zikamamkhonta le, yena uhlala le emarobotini, hlala first 3 mali phakathi wangapha, usuke wamlanda sale ukuthi ufika kanjani kuye. You do not understand. Asibeni ibandla yebo Nkosi yami yo endabeni zabantu Yes, Lord. eliphumayo Yebo. ekubeni sithutha indaba zabantu. Yey, Nkosi yami. Thina okwethu sijwayele ukukhuleka Khuleka. nokufunda izwi nokumdumisa uNkulunkulu. Uhlale kwakho, Hey. ukhi igedi, ubuka i-TV, Yebo. thula uthi tu. Hey, hallelujah. Mzalwane. Uma uyovakashela omunye umzalwane, niyokhuleka, Nokhuleka. Niyokhuluma ngezasebandleni lenu, Njalo. ukuthi ebandleni lethu singashintsha into esiyenzile. Njalo. How can we upgrade our church? Hallelujah. Yes. Singathuthuka kanjani ebandleni? Yebo. Hayi ukuthi ubani ugqokeni. Hawu. Sizokhuluma izinto ezakha ibandla. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Thanks, Lord. Asiyelanga ukuyohleba omunye umzalwane. Yebo. Eish. Oh, hallelujah. Jesus. Makuza ukuthi hamba uyomhleba, vele udonse iBhayibheli ufunde uhlale. Yebo. Ulikhiye igedi ngoba le nto ila enhliziyweni yakho ithi hamba uyomtshela usibani bakhe ukuthi umfundise kwenze, thatha isikhiya Gate. uzuzilahla, uzifihlele wena isikhiya, uthi angayi angisitholi isikhiya sokuphuma, le ndaba ziyangishisa mara isikhiya sokuphuma angisitholi ukuthi ngisibekephi. Ube wazi ukuthi usibekephi, kepha uzama ukuzidisiplina, uhlale kwakho, ugade zakho indaba. Thanks, Lord. Uyiqede i-airtime unayo, uthi anginayo i-airtime yokumfonela, bengizomfonela ngimtshele, kodwa i-airtime anginayo, ikhona. You are trying to discipline yourself ukuthi uphume endabeni, ube umzalwane nje oziphilela impilo yobungcwele. Oh, yes. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Oziphilela impilo yobungcwele. Hallelujah. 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 Phila impilo yobungcwele. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze ubone ukukhula, ukhule kuNkulunkulu, we need to live a holy life. uNkulunkulu akahlali la kunesiphithiphithi khona, angeke ukukhulu unesiphithiphithi. Never. Iy'nyawo zakho azivame ukuya etendeni ziyokhuleka. Mawuzizwa ukuthi kunendaba ofuna ukuzikhuluma, wosetendeni emini, ufike ukhuleke. Jesus. Umuntu ozokubuza ukuthi uzoyenza, uzokhuleka. Uma ungafuni ukukhuleka, fika ufune iy'tulo nje phakathi neviki, fika uthathe umtanyelo nje phakathi neviki. Mabakubuza uthi hayi ngizoke ngizosebenza, kanti wena uyazi ukuthi uzozidiscipline ukukhuluma indaba ezingakufuni. Funi wena. Eish. Ngoba kumele siphume bazalwane, Yes. kumele sihluke kunezwe. Njalo. Haleluya. Hallelujah. Kumele sihluke kunezwe, singahambi ngokwenyama, and kumele sizitraine ukuhamba ngokomoya. Njalo. Haleluya. It's not easy, but we must train ourselves ukuthi Nkosi sisize ukuze singavezi lezi thelo lezi. Yebo, Nkosi yami. Ukukhonza izithombe. Funda mama. Nokukhonza isithombe. Yebo. Nokuthakatha. Nokuthakatha. Uyazi ukuthi umuntu othutha indaba zabantu uyathakatha. Hey. Haleluya. Eh. Umuntu othutha indaba zabantu uyathakatha. Ngoba umuntu akabulawa emphakathini ngento ehanjiswe wuwe. Haleluya. Uyathakatha, uyabulala, ngoba uzosuke uyokhuluma kabi, uthi umama Judith wenze ukuthi ingithukuthelise mina, ngisukume nembazo. Ngifike ngimgenye ikhanda afe. Ubulawa wuwe kuqala, ngoba kube ungangitshelanga ngaba ngizwanga. Funda mama, nobuthakathi, verse 20. Verse 20. Yebo. Nokuthakatha nobutha. Yebo. Nokulwa. Nokulwa. Nomona. Nomona. Bantu banomona, bantu bayalwa. Haleluya. Baphethwe ngumona. Baphethwe ngumona. Bayajelaselana. Haleluya. Haleluya. Why yena acula? Why yena sekabekwe kokuthi? Haleluya. Haleluya. Umona mubi. Uyaliqeda ibandla. Uyaliqeda ikhaya. Uyawuqeda umshado. Uyababulala abantu ku community. Umona nje kuphela. Why lo mfundisi wangale kulela tente anabantu abangaka? Why sekunetende lingaka laphaya? Umona. Haleluya. Awufuneki bazalwane. Umona awufuneki. Mawuzizwa ukuthi ngathi uyamjelasela uphumzile ngoba agqokele jacket yakhe yellow, uze ngathi umona uyakubamba, ziforce uyam-appreciatisa, uthi yes, le jacket yakufanele. Uzama ukunqoba lo mona okuwe. Lithi iBhayibheli sinqobe okubi ngokuhle. Singabazalwane, we need to overcome the bad with the good. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Abantu abasha bajelaselana, nabantu abadala bajelaselana. Hey, Nkosi yami. Nabefundisi bayajelaselana. Nkosi uJesu. Awu. Hayi bo, ijele eshoda nge-custard nje ngapha nangapha. Haleluya. Iy'nkanuko zenyama zonke lezo, imisebenzi yenyama, lokho kwenziwa abantu abangakhuleki, lokho kwenziwa abantu abanganazwi. Kunjalo. Lokho kwenziwa ngabaFarisi abazenzisi. Yes. Abazenzisi. Abazelanga ukuzokhonza bona, bazele ukuzobheka ukuthi ngabe usazoza naleya hairstyle na. Iza nayo kayi-40 inyanga yonke, uze ne-hairstyle eyi-1, ukuthi bakhuluma bathini. Phuma kubo. Hallelujah. Bayeke. Hey, baba. Wena ufokase nje kumkhonzeni uNkulunkulu. Hey, uzobona. Haleluya. Hey. Ufokase nje ekumkhonzeni uNkulunkulu. Njalo. Yesu uyabona. Haleluya. Sihambe ngokomoya. Funda mama. Yebo. Nokuthukuthela. Ya, ukuthukuthela, ulaka, abantu abangaxoli. Hey. Mubi umzalwane ongaxoli. Hey. Umzalwane onganayo forgiveness mubi. We need to forgive. Yes. Singathukutheli kuze kuphele unyaka. Awu. Ningasho. Usathukuthele wena. Hey. We must forgive. Lithi iBhayibheli, aNkosi uJesu. Hey. Ngake ngaba na counseling nabantu abasha abayi-2 ngomunye unyaka, years back. Baxabene, ngabahlalisa phansi, bakhuluma, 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 bagivana, bagivana, bangiceda ngathi wow, ake nime, ake sithandazeni. Saya ngomthandazo: Baba wethu wasezulwini, malingcweliswe igama lakho, mbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni, usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasona. Ngathi wo, bama lapho, umthethelele lo? Wathi cha. Ngathi lona wena umthethelele lo? Wathi cha. Ngathi manje why niqamba amanga in the middle of prayer? Because you cannot say and let forgive us our sins as we forgive those while lo usambambile. You need to start with this one. Hallelujah. Hallelujah. Oh, We need to hallelujah. forgive, and i-forgiveness ayikho lula, uyayifosta iyenzeke, izibe khona. Kuthi ngokucabanga ungathi ngakuxosha, but kuthi ngikuxolele futhi uqhubeke uhlale. Kungasimnandi mangingena la ebandleni ngicasuka mangibona, but ngizifose ngifike ngikubingelele, ngikuhage, ngoba ngifuna ukuyitshala lento yokuthi I forgive you. Ayikho kimi, but I must plant it until it's there inside me. Hey. Dala kimi. Ayikho inkonzo elula njengokuthethelela, enzima njengokuthethelela. Hallelujah. Hallelujah. Funda, mama. Yebo. Nokwahlukana, nokubanga. Yebo, nokubanga. Umbango akubangwa. Akubangwa. Hey Jesu. Hey Jesu. Nokubanga. Nokubanga. Kubangwa nje izinto ezilula. Hey Nkosi yami. Kubangwa nje into elula nje. Sikhohlwe leli verse elithi nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ukushaya ngathi somuntu omkhulu kunani ukuthi yazi mamkhoda mawubona ngathi uphumzile uvukwe idimoni lokubagisa ukuthi wena uyahlabela noma uya MC ungalwi na vele udede uthi yenza mntana se and wenza kahle, uzum encourage, umthethe yazi phumzile uwenza ngcono kunami, usengifunda kuwe. Uyayishaya lento, uyayishaya lento. Hallelujah, egameni likaJesu. Oh yes, Lord. Oh hallelujah. Sishaye sengathi abanye bakhulu kunathi. Isho njalo. Umuntu makafikile, mina ngisho noma ungafika umuntu afuna ukuphatha, afuna ukuzenza umfundisi, hayi, ngiyothi qhubeka, okusala ibandla liyamazi umfundisi wala ukuthi ubani. Yebo. Haleluya. Amen. Sesingaze sibange. Hawu. Hawu, sishaye sengathi abanye bakhulu nombango, abantu bayabanga, babanga izinto ezincane. Nkosi yami. Uthola abantu and lento iqala endlini, ikhuze ebantwaneni, khuze ebantwaneni bakho. Mawuthenga isinkwa boyi-2 bafuna iChrist lesesiphezulu kanjani, ngoba iyi-1 phezulu. Haleluya. Hallelujah. So mabayibanga, mababanga i-top slide, sifika nje isinkwa, thatha i-top slide uyidle, phume kubo bonke bazobanga, uzusichithe, usichithele i-tray, uthathe naleya phansi bangayitholi, uba discipline ngoba bakhula nayo, akakwazi umuntu uku-appreciate-isa lo. Nkosi yami. Ma unabantwana abayi-2, awukhona bathengela abayi-2 iy'mpahla zeChristmas ngesikhathi esiyi-1 kule nyanga, uthengele lo angambongisi. Qombile. Uqumbile, khuza leyo nto. Amen. Uzomtshela ukuthi nje mina angisakuthengeli wena, angisakuthengeli ngoba ukwazi ukumbongisa lo. Haleluya. Ukubanga emasontweni kuyabangwa, banguyikhundla. Sisize Jesu. Kubangwa izinto. Ah, sisize Moya Oyingcwele. Nkosi uJesu, ungazi ubange. Hayi. Haleluya. Lord. Umuntu uma ubona ngathi ufuna ukumuqa into nayo, mnike uphume kuye. Yes, Lord. And into mangabe kuyinkonzo yakho uzoyenza. Ah, God. Haleluya. Ah, Jesu. Haleluya. Hallelujah. We need to learn ukuthi sibongisane, bazalwane, Yebo. ukuthi yazi lo uwenza kahle. Yebo. Ene wazi abantu bakho obaholayo noma esiphila nabo, sazana ukuthi uzibani u-good kulokhu. Uzibani u-good kulokhu. Jesus. Lokho kuzokusiza ukuthi sikwazi ukuthi sihambe kahle, ungabangi. Haleluya, ngoba sineyinkonzo ezahlukile endlini kaNkulunkulu. Haleluya. Kunabantu endlini kaNkulunkulu ongeke umuzwe avule izwi akhuleka noma ahlabelele, but when come to physical, umsebenzi wokwenza ngezandla uzokwenzela wona. Haleluya. Umoya wejealous. Uvuke nje. Uvuke nje. Uvuke ngento encane. Libhidlike ibandla likaNkulunkulu. Njalo. Mawungathiwa nje mhlambe kuyaphekwa kuze kuqhamuka abantu why kuphekelwa kwamabaso. Why kwenziwa kuphi kuphi kuphi. Hayi. Nawe uma ufuna uzophekela kwabo sibize. Uthi hayi kule Good Friday sophekela kwami. Kunjalo. Hallelujah. Hallelujah. Mawufuna usebenzisa amaglasi wakho iza nawo ufike uwabekelana nawo amaglasi. Yebo Nkosi yami. Ungasubange. Hey. Wena funa la ungabamba ngakhona. Umsebenzi mningi endlini kaNkulunkulu. Umsebenzi mningi emphakathini. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Why ku executive kunabo sibanibani? Why babo mamjumba? Hey. Kuhlale kuyibo. Kuyibo yibo. Wozohlala ke sukuma next week uzohlala lo be executive. Angeke sikuxoshe. Oh, Umbango wani? Hey Nkosi yami. Ngoba ithemu yabo nabo izophela kufakwa abanye basevile nabo nawe uphiwe ithuba lokuthi useve seva la ukhona. Hey kuze. Haleluya. Kumele sihambe ngokomoya ukuze singanaki lezi zinto ezingathi shwi. Kunjalo. Siyabonga Nkosi yami. Haleluya. Hallelujah. Hey. Funda mama. Funda mama. Nokubanga. Yebo. Nokwalana. Yebo nokwalana. Umsebenzi wenyama nokwalana. Ama divorce. Ake nisikhuzele iSunday school. Vus. Ngibezwe bakhulume. Hallelujah. Hallelujah. Ukwalana. Ama divorce imisebenzi yenyama leyo. Ekutshela ukuthi hayi songathola unkosikazi ongcono manje. Ke ushiye lo. Hey mubi. Lo akanamali futhi lo akana status. Ukhohle ukuthi ubuya kuphi naye lo muntu ongana status. Yebo. Nake nangabi ne status loyi2. Nkosi yami. No two. Hallelujah. Hallelujah. Mara namhlanje ngoba sewungcono imali ikhona akasale lo ngiyofuna abanye abane status. Hey Nkosi yami. Imisebenzi yenyama yonke leyo. Funda mama. Jesus. No no nokwahlukana. Yebo. Nomhawu nokudakwa. Yebo nokudakwa. Nkosi uJesu akusho mina. Kusho iBhayibheli. Nomhawu nokwenze njani? Nokudakwa. Yebo. Umzalwane mara hey uyacwila enkambini zikaFaro. Zakini. Uyazithanda inyembezi zikaQueen. Nkosi yami. Hey. Umzalwane yena mara unenkinga yokoma, uyoma lo, uyoma. Uyoma. Makadlula uyoma. 5%. Hallelujah. Amen. Uyoma. Kumele sikulungise nalokho. Akukho lula but uyazitraina. Yebo. Uma uyizwa ukuthi ngathi uyihalele, Amanzi. thenga i-cold drink, uthenga amanzi. Amanzi. Uyazidisiplina iziyenzeke and wayenza iviki, uyoyenza iviki lesi-2, uyenza iviki lesi-3, uyenza iviki lesi-4, uyinqobile, uhambile. Hey Nkosi. Hallelujah. Hallelujah. Funda mama. Hey. Yebo. Nokuxokozela. Nokuxokozela umsindo. Hallelujah. Kuyaxokozela ebandleni. Hey Nkosi yami. Kuneyinhlebo nje ezihambayo. Hey Nkosi yami. Lokhu uyazizwa nje ngathi sekukhulunywa ngokuthi manje, kukhulunywa ngokuthi manje. Hayi ziyahamba, ziwumshosha phansi. Hey. Ziwumshosha phansi. Jesus. Abazalwane bakhona bayapretendelana. Yebo. They are good in pretending. Makakubona ukubona ngathi azayenze ngathi Yeah. kanti uveza amazinyo kokuluma. Yebo. Akuhake. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Babi abazalwane abanjani? Oh, hallelujah. And abafuneki especially la in new beginning. Amen. We are here to build the body of Christ. Yes, Lord. Sila ukuthi sithandane singapretendelani. Jesus. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Ngoba u-dangerous umzalwane opretendayo. Very dangerous. Very dangerous. Hallelujah. Very dangerous. Funda mama. Nokunjalo engandulela ukumtshela ngakho. Yebo, nokunye esanitshela ngakho esimfundisa khona ukuthi lokhu ningakwenzi, lokhu kubi ningakwenzi. Hallelujah. Lokhu kubi ningakwenzi. Hallelujah. Konke lokho esimfundisa ngakho. Funda mama. Njengokuba senganitshela ukuthi Yebo. abenza okunje abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngoba bayenza konke lokho esikushilo, angeke balidle ife lombuso kaNkulunkulu. Bonke abahlebayo, abathanda indaba zabantu, abafebayo, abadakwayo, abebayo nokunye nokunye, angeke bawubone umbuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu awungenwa abanjalo. Kunjalo. Abakhonza iy'thombe. Haleluya. Haleluya. Umbuso kaNkulunkulu angeke bawubone. Awungenwa abanjalo. Awungenwa ngabantu. Funda ma. Hey. Kepha isithelo zikamoya ziluthando. Yebo. Nokujabula. Yebo. Nokuthula. Isithelo zikamoya ziyini? Ziluthando. Nokujabula. Ube nenjabulo, ube nothando. Hallelujah. Nokuthula. Must have a peace. Nokuthula. Ungabi nokuxokozela. Jesus. And lokho kutholakala kuphela ngabantu abafunda izwi, ngabantu abakhulekayo, ngabantu abafundisekayo, ngabantu abazithobayo, hayi ngabantu abaphakeme. Yebo. Hey. Hallelujah. Hayi ngabantu ababangayo. Hayi ngabantu abangathetheleli. Hayi ngabantu ababamba amagqubu. Hallelujah. Hey. Funda mama, izithelo zikamoya. Kepha izithelo zikamoya ziluthando nokujabula nokuthula nokubekezela. Yebo. Nobubele. Yebo. Nobuvi. Yebo. Nokukholeka. Yebo. Nokumnene. Nokumnene. Ulunge. Ulunge. Nobuvi. Nobuvi. Mawukhulumile wena uyakha. Awudestroy. Jesus. Uma uthola ufika kwasisi Judith yabila. Sekathathe nehiya walibopha. Athi ngiyamlanda uthi wakhe sihlale phansi silungise le ndaba. Amen. Sike sizwe ake ungitshele yona. Lalela ngoba lento yenza ukuthi azaphuma yomlanda ukuthi akayibhodlanga lento iyamshisa kanti uma umbamba uthi before uyomshaya awuhlale phansi ke siyizwe ukuthi njani uzokhuluma khuluma bese uyayibhodla lento bese makaqeda ukuthi hayi man usafila ngathi ungamshaya uzobuza athi no yazi njengoba sengikhulume nawe ngizizwa ngingcono. Haleluya, ngizizwa ngingcono uthi asikhuleke. Haleluya, izithelo zikamoya. Haleluya, sinabazalwane kumele sibe nezithelo zikamoya. Ngifuna uzicheke lezithelo esizifunda la ukuthi wena unasiphi. At least uma ungatholakala 3 kuwe, hayi uma uhleka 3 zama 2. Okay, uma uhleka 2 mawube neyi-1. Alright. Ngoba leyi-1 izozala enye, nenye izale enye, nenye izale enye. Mara lo mzalwane unokutholakala nalezithelo zikamoya. Mawunga at least iba nothando. Mawunganalo uthando, iba nobuvi. Mawunganalo ubuvi, iba nokubekezela. Funda mama. Hey. Nobumnene. Nobumnene. Iba nobumnene. Yeah. Ngoba uthando unalo lungake. Lungake. Udume ngokuthi ulungile. Okuyi-one. Okuyi-one. Funda mama. Nokuzithiba. Ah, Zithibe. Zithibe. Yeah. Zithibeke. Ngoba uthando unalo. It's cool. Nobumnene unalo. Zithibe iba nokuzithiba. Uzikhuze. Amen. Into seyithi ngenze thibe. Uzibambe. Hallelujah. Amen. Uzibambe. Kuthi ngathi ngamphendula Yes. but uzibambe. Njalo. Uthi ngingayisho lento. Hallelujah. Hallelujah. Ube nokuzithiba. Ngoba abantu bamanje abanako ukuzithiba. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mawuthi iyenze into vela iyenze without thinking. Do not be a Christian who is always regretting. Ngama-action wakhe sekuwenzile, uyazisola. And ekuzisoleni kwakho angeke usayibuyise. Mawuke walisho igama kimi wathi ngimubi, angeke usaligwinya. Noma ungeze uzoxolisa, angeke usaligwinya, sewungitshelile. Sokeka phela inkaba ijutshwe. Zithibe. Funda mama ngokuzithiba. Hey. Yebo. Nokusithiba. Yebo. Akukho mthetho omelana nokunjalo. Akukho mthetho omelana nokunjalo. Awukho, akekho umuntu oboshelwe nje ukuthi uboshelwe ukuthi unothando, uthanda abantu. Umuntu oboshelwe nje ukuthi uyakwazi ukubekezela. Waboshwa nje. Hawu, kuthiwa loya uboshwe ngoba uzithibile. Bekumele ngabe umshayile, mara wazithiba wangamshaya, uboshiwe. Awukho umthetho omelana nokunjalo. Wonke umthetho uyakuvuna, ngoba yiloko okufunekayo empilweni yabantu, ukuthi abantu babe ne-self control. Nowadays abantu abasha bayamosheka ngoba self control, bayazigijimela, abafuni ukukhuzwa, abafuni ukufundiswa, abafuna ukubheka abadala. They do as it please them. Yes. Funda mama. Kepha abakaKristu Jesu babethele inyama, babethele esiphambanweni inyama. Kanye nokuheka nezinkanuko. Nezinkanuko. Thina sikuKristu Jesu senze njani? Sibethelwe esiphambanweni inyama yethu. Ngamanye amagama, asayenzi ngokwenyama yethu, asayenzi ngokwentando yethu, but siyenza ngokwezwi likaNkulunkulu. Siphila ubungcwele ngenkani, kungaphileki, kungahambeki. Inyama ithi yenza ukuthi, but sirefuse, singakwenzi lokhu inyama esithi sikwenze, senze lokhu umoya othi sikwenze. Kunjalo. Haleluya. Haleluya. Sizikhuze kungase kungekho lula. Kunjalo. Haleluya. Sizibambe. Sizibambe sisithini. Haleluya. Ah. Uzibambe. Ah, Nkosi yami. Ungabi namawala. Ungabi ngomuntu oshesha aphendule. Hey. Ungakezwa ukuthi kahle kahle kuthiwani, kusukwaphi. Haleluya. Uzwe igama lakho libeshilwe, wajamba, wathi ubani? Hey, Bathini? Ngiyamlanda. Ngiyamlanda. Yeah. Hey, Nkosi yami. Ufika umtraphu ubuye uzosinda, uthi hayi, yazi bekamnqoma, athi le rogo yakho lihle, kanti wena sowumshayile. Hey. Nkosi yami, uzozithatha le mfana omnike zona. Mzalwane. Haleluya. Hallelujah. Ubaba wayevamise ukuthi ungayibambi inyoka isasesemgodini, ngoba wangayiboni ukuthi ikhipha umsila noma ikhipha inhloko. Hey. Wena uyajaha, uyaphuthuma, bese iyakubamba. Haleluya. Hallelujah. Ungabe ngomuntu oshesha akhulume, ngoba uzokubanjwa ngamazwi wakho kusasa, kuthiwe wathi, kanti bowungakezwa ukuthi kuyiwaphi. Asibeni ngabazalwane abalungile. Nkosi, sisize silunge. Khuzeka. Sibe righteous, siphile ubungcwele, and siyabona amandla kaNkulunkulu ahlale kithi, siyabona abantu baphila. Yingakho mina ngithanda, yazi, nokukhulekela abantu, ngibabeka izandla, ngoba I believe that the righteousness in me shall heal the people mabangena la, shall deliver the people mabangena la. Ngazange babeka izandla, ngoba uzosuke uyogxumela nomuntu ongamelanga umbeka izandla, bese uyalimala, bese kulahleka anointing ekuwe. Yebo. Ngoba wena wakho wagijimela ukuyobeka izandla, uJehova angakasho ukuthi mbeke izandla. Hey. Hey. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Funda mama. Uma siphila ngomoya, masihambe futhi ngomoya. Masenze njani? Masihambe futhi ngomoya. Masiphila ngomoya, sihambe ngomoya. Sinophawu lukamoya, asambe ngalo. Hallelujah. Hallelujah. Sinophawu, bazalwane. Olukamoya. Haleluya. Haleluya. Masiphila ngomoya sihambe ngani? Ngomoya. Singahambi ngenyama. Ngoba inyama izokwenza ukuthi uthukise ivangeli. Haleluya. Haleluya. Ene lalela ngikutshele imisebenzi yenyama ukuthi ithibe ivangeli elikuwe. Haleluya. Haleluya. Liyehlisa amandla akuwe. Kunezinto ozenzayo eziyehlisa amandla evangeli akuwe. Yebo. Kunendawo ezihambayo ezidropa the anointing in you. Yes, Lord. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Hey, thanks, Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kunezinto kumele uyeke abanye bazenze wena ungazenzi. Zenzi. Ukuze ivangeli elikuwe libe namandla. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Ungazenzi. Zibaphumelelisa bazenza baphumelela ngazo but wena ungazenzi. Yebo, not me. Ngoba zehlisa the veil of the gospel. Oh, yes. Neyilento efunekayo. Ilento efunekayo the value. Hallelujah. Eish. Bangaki abantu abaziyo ababekade bepowerful banamandla mara namhlanje sekwasala ukuthi wayenamandla Yebo. wayeshumayela abantu baphile mara kusayenzeki kunento emehlisile. Emehlisile. Njalo. Hey, Hallelujah. hallelujah. Njalo. Ida usuke wajona ivangeli layehla. Ida usuke wema ivangeli lehla. Ida usuke wahleba ivangeli lehla. Yebo. Ida usuke wangena indaba zabantu Hallelujah. ivangeli layehla. Hey, thank you, Lord. Hallelujah. Kunjalo. Eish. Abantu kumele bakufune labangakuyehlisa ngakhona ivangeli bangakutholi. Kunjalo. Bangakutholi. Hallelujah. Bathi uphakeme. Bangakutholi. Bathi uphakeme. Hallelujah. Uhambe ngesibindi ku community. Yebo. Kwazi ukuthi lo Lo akathinta thinta ngathinta thintwa Kunjalo. naye. Uphethe umnqo with yes. umnqo. Bakuzame. Bathi umsebenzi uyatholakala khipha imali ethize uthi angizingeni. Ngoba bafuna ukwehlisa bayenzela ukuthini ukuthi kusasa mawuma ushumayela ivangeli bathi hayi yena lo wathenga umsebenzi. Yebo. Basho njalo. Ungasakwazi ukufakaza. Hallelujah. Laba bayafakaza. Lithi iBhayibheli uthi uJesu umbusi walelizwe uyeza but he has nothing to hold in me. Phila impilo ukuthi uSathane angabi nento okubambelela ngayo kuwe. Kuwe. Into Hallelujah. zakhe kuwe. Hallelujah. Thanks, Lord. But kukhishwa ama bribe Ungayikhiphi. Eish. Eish. ngoba bazalwane kahle kahle impilo esiyiphilayo Eish. iyalehlisa iveli levangeli. We are conforming to the standard of this world. Ngayo yonke into. Hey, Nkosi yami, ngifuna ukuthola. And yazi uSathane uwenze ngaboni. Wabeka igovernment enjalo. Hey. Ngoba igovernment yethu injalo. Akuna la uzongena khona bangakutshelanga ngebribe. Kunjalo. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Ucabanga ukuthi njengoba sifuna iside nje ama side awekho. Akho. Iganga zisiningi kangaka. Akho. Balinde ezofika nemali. Akhiphe. Hey. Agwazele. Njalo. Hallelujah. Ungezwe wena ukuxokozela kuthiwe hey kutheni ngamabandla nani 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 nani. Bafuna ukubizelwe ekoneni. Yebo. Ozobabizela ekoneni izophasa indaba yabo. Hey. Bese kwehla ini? Ivele. Eyani? Yevangeli. Yonke into ezoshunyelwa kuleyo tende ifike Ifile. ayisanamandla. Yebo. Bayibulala udosi. Yes. Ayisatinyeli kubo. Hey. Ngoba always makaya kubo kumele ayenze njani? A compromise. Hey, Nkosi yami khuluma Nkosi. A compromise. Angeke asakhuluma next kubo. Akukho. Bambulele. Uma singabakamoya sihambe ngokomoya. Ngicela ungifundele uRomans. Before yemuru Romans ngicela ungifundele leya ncwadi leya. Ungifundele page 17, ungifundele isihloko sesibili, uphawu lukamoya. Page 17 ama page number phezulu. Yebo, sengibona. Ufundele la. Sibusiso. Sikhulu isibusiso sokuhlengwa. Yes. Isibusiso sokubekwa uphawu olungumoya ongcwele. Isibusiso sokubekwa uphawu, isibusiso sokuhlengwa sokubekwa uphawu olungumoya engcwele esibuye. Sikhulu. Ungadlali ngaso, ungasi-compromise, ungavumi. Hey. Ungavumi babulale lento kuwe inamandla. Kunjalo. Hallelujah. Hallelujah. Inamandla bakuzingela nje, bakungena ngapha nangapha, bafuna ukubulala lento. Lo dosi bayazi, lalela ngikutshele. Akekho mina ngiyakutshela. Ivangeli esishumela la etendini linamandla kakhulu. Noma bangangena bahambe, abanye baze basikhulume bathi siyakapa vele, ukuthi bafike bazama ukwehlisa lento, bathola ukuthi abananto okubambelela, ngoba bayangifuna kwabajolayo abangitholi, bayangifuna kwabadakwa abangitholi, bayangifuna kwabathanda imali abangitholi, bayangifuna kwabahlala abangitholi, and angeke bangithole. Hey, hallelujah. Oh yes. Aye. Hallelujah. Thank you Lord. Ngeke bangithole. Mhla bangithole endaweni ethile, bayobambelela kuyo, babambelele kuyo. Bangineka. Hallelujah. Hey. Funda mama. Kuye nani esenizwile izwi leqiniso ivangeli lokusindiswa kwenu enakholwa nguye futhi nani nabekwa uphawu olungumoya ongcwele wesithembiso. Nayenze njani nina nakholwa nguJesu nabe kuphawu eluyini olumoya ongcwele othenjisiwe oyisithembiso. Sinomoya kumele siwuvumele ucime, okumele sihambe ngobungcwele imihla namalanga. We must walk by faith, by the Holy Spirit. Be led by the Holy Spirit. Ungavumi ukucompromise. Hayi. Ngoba kwehlisa iveli. Hey, kwehlisa. Angeke usakhuluma next. Next. Angeke usakubeka. Hawu. Ngoba niyafana. Ngoba niyafana. Hallelujah. Hallelujah. Wala lana promotion. Usazokhuluma uthini? Akukho. Usazothi uJesu uyinkosi. Ah. Laba bantu bakwazela. Hallelujah. Hallelujah. Bake bazogcwala egedini kwakho. Hawu. Kuliwa. Bambinda bawazikhuluma. Hawu. Usazothi uJesu uyinkosi bakuzwe. Udosi lakho lenze njani? Bakuzwe. Lwehlile. Eh. Wokhuza nabiso lepatini. Lijayiva nonke. Sasizofuna uzophayizela. Uzowoshipa abadala, woshipa Yebo Nkosi yami abakuzwa. Woshipa le woshipa isidakwa. Ningasithwalisi ihlazo. Hallelujah. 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 Ningasithwalisi ihlazo. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kumele siphile ubungcwele. Funda mama. Umoya ongcwele oyisibambiso sefa lethu. Thina sibambiso sefa lethu. Ifa leli. Ene ifa bazalwane libanjiswa kwezikhali zamantulo. Ifa lidedelwa nje. Kungathi umzali wakho umeshonile washiya imoto noma washiya indlu, akushiyele ngezifo uzithengise nje kalula nje. Ifa lakho. Ifa lithengiswa. Ifa linikelwa. Hallelujah. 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 Uthola umuntu bamshiyele ifa, bamshiyele imali bashona. Azidle busaphasapha. Nabafana azitete, namantombazana azitete. Asala ahlupheke sengathi abazange bamshiyele next. Ifa liphathwa kahle. Nathi kumele siphathe ifa levangeli kahle. Singadlali. Funda mama. Hey. Yebo. Ifa lethu kube ngukuhlengwa kokungokwakhe. Yebo. Ukuze kutuswe inkazimulo yakhe. Yes. Hey. Ukuze kutuswe inkazimulo kaNkulunkulu kithi. Abantu basho bathi simzamile sahluleka. Yebo. Hayi simzamile sahluleka. Sizamile ukumngena ngemali akangeneki. Sizamile ukumngena ngalokho angangeneki. Sizamile ukuthi sithi angangeneki. Ungangeneki. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Ivangeli leli esikulo. Nkosi yami. Yifa lethu. Kumele silinikeze ivelu likhule. Hallelujah. Likhule egameni lika Jesu. Funda mama. uNkulunkulu uyise wasikhetha. uNkulunkulu uyise wenze njani? Wasikhetha. Wasikhetha. Hallelujah. Hey. Yatsho ukhethiwe uNkulunkulu. Hey. Enelalela ngikutshela ukukhethele la eNew Beginning ukuthi adumiseke la eNew Beginning. Ngawe. Ngawe. Abantu babona ivangeli ngawe. Uhlukanise wena. Yebo. Hey. Hallelujah. Hey. Funda mama. Hey. uNkulunkulu uyise wasikhetha. Yebo. uNkulunkulu indodana wasihlenga. uNkulunkulu uyise wayenze njani? Wasikhetha. uNkulunkulu indodana wayenzani? Wasihlenga. Uma sikhethwe ulo, lo wasihlenga. Kukhona owesithathu osenza something. Vula indlebe ulalele ukuthi owesithathu wasenzani ngoba uNkulunkulu uyise wasikhetha. uNkulunkulu indodana wasihlenga. Funda nami. uNkulunkulu uMoya oNgcwele wasibeka uphawu. Uyezwa? uNkulunkulu uMoya oNgcwele wenze njani? Wasibeka uphawu. Sakhethwa la. Haleluya. Sahlengwa la. Haleluya. Sabeka uphawu la. Izinto ezintathu ezihlezi phezu kwakho. Yini number 1? Ukuhlengwa. Number ukhethwa. Number 2 ukuhlengwa. Number 3 wabeka uphawu. So kunophawu kuwe. Funda mama. Ziphelele izibusiso esiphiwe zona. Vala lapho. Zenze njani izibusiso? Ziphelele. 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 Sikhethiwe, sahlengwa, sabeka uphawu. Ziphelele izibusiso. Okwethu ukuthi sihambe sime. Siqonde, singacompromise, singalahlekelwa yilezinto eziyi-3 okukhethwa, ukuhlengwa, ukubeka uphawu. La uhamba khona nje uthi ngikhethiwe, ngahlengwa, ngabeka uphawu. So I'm not going to compromise the gospel of Christ. Yes, Lord. For I am chosen. Yes. I am redeemed. I am marked. Yes. Hallelujah. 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 Izinto lezi ezintathu ezinkulu Hey. ziphelele. Ziphelele. Hey. Funda mama u Romans chapter 8. Umfundele uverse 13 and 14 sihambe siye ekhaya. Romans chapter 8 13 14. Yebo. Uma umzalwane wale RGC wala New Beginning ngazalwa khona ngeke kuphume lokho ukuthi ngase RGC. Angisho ngazalwa khona. Ngiyoloko ngikhohlwe nje ngokubiza kusekhaya phela. Awungakhohlwa ekhaya wena. Unenkinga. Ngazalwa khona. Ngancela khona ivangeli. Hallelujah. Uma umzalwane wala New Beginning yazi ukuthi wena wakhethwa, wahlengwa, wabeka uphawu. So uhlukile. You do not have to compromise with the gospel of Christ. Hallelujah. Funda Hey. verse 13. Verse 13. Yebo. Sihloko sithi okholwayo usindiswe ekulahlweni, ahambe ngokukamoya. Yes, okholwa wenza usindiswe ekulahlweni ahambe ngokomoya. Hallelujah. Usahamba ngokwenyama Christina, shintsha uhambe ngokomoya. Ngoba wenze njani? Ukhethiwe, wahlengwa, wabekwa uphawu. Hallelujah. Funda ma. Ngokuba uma nihamba ngokwenyama Yebo. nizakufa. Uma nihamba ngokwenyama senikhethiwe, nahlengwa, nabeka uphawu, nizakufa. And into ezakunibulala umoya nophawu lolu kuwe yizo zokubulala ngoba uhambe ngendlela okumele uhambe ngayo. Hey. Kunabantu abafayo babulawa uNkulunkulu. Ngoba uyambona ukuthi lo ngimkhethile ngamenzela umusa mara akafuni ukushintsha. Thi ngimbulale lo before adukisa abaningi. Yebo, imbewu embi. Kunabazalwane abaningi kahle kahle bekumele ngabe sebafile. Kunabafundisi abaningi bekumele ngabe bayafa nje. Kunjalo. Haleluya. Avele nje umuntu awe gqi. Afe. Ngoba akakahambi according to the tree. The chosen, the redeemed and the marked one. Akakwenzi lo. Uyakukhohlwa umzalwane. Acompromise. Ngoba imisebenzi ayikho. Acompromise ngoba ufuna imali. Acompromise ngoba ufuna udumo. Acompromise ngoba ufuna ukugcwalisa ibandla. Ufuna imembership eningi. Acompromise bamtshela ukuthi asambe siye kuphi siyolanda amandla. Itende lizogcwala. Ashumayelele ukugcwalisa itende. But ishumayela ukuthi abantu basindiswe baye ezulwini. Itende maligcwele, it's good. Itende malingagcwalanga, it's glory to God also. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyajabula mina futhi kubantu abaphumayo futhi baphume ngize ngizwe ukuthi bakhishwe yini. Hey. Ngoba ithi ngikutshela kubo bonke abantu abaphume la akekho namunye into engezwa ukuthi uphume ngokuthi ungizwe ukuthi ngiyajola noma ngiyenjani njani noma ngingaphinya. Bonke baphuma ngokuthi baphuma ngento enye leyo mfundisi okapayo othi makabe pulpit avele ashumayele ngathi uma umesiporweni vele usesiporweni itreni yowugadlasa ngoba iyagadlaza ihambe esiporweni ayikwazi ukushifta ihambe emhlabathini ngoba wena usesiporweni. Hey, haleluya, haleluya, haleluya. Funda mama. Ngokuba uma nihamba ngokwenyama nizakufa. Yebo. Kepha uma nibulala imisebenzi yomzimba. Yebo. Ngomoya nizakuphila. Yebo. Uma nihamba ngokwenyama nizakufa abantwana bami. Nizakufa. Kepha uma nibulala imisebenzi yenyama ngomoya nizaphila. Haleluya. Nizaphila. Haleluya. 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 Uke wabona yazi uyibulala kanjani imisebenzi yenyama ngomoya? Kuthi ngapha next door kunebheshi wena nothuthuko. Kunebheshi ngapha next door. Ziduma ungene ekamereni. Ukhuleka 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 uzukathale. Mawuqeda uzumeke ulale. Ngoba ukhathazwe ukukhuleka. Uphaphama ekuseni ungazi ukuthi ngilele njani. Ukunqobile kuya ngale ziduma khona ebheshini. Sibulala imisebenzi yenyama ngomoya ukuze siphile. Funda mama. Ngokuba bonke abakholwa ngumoya kaNkulunkulu. Yebo. Labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Bonke abakholwa ngumoya kaNkulunkulu bangani? Bangabantwana. Bakabani? BakaNkulunkulu. BakaNkulunkulu. Hallelujah. Sonke sikholwa ngumoya kaNkulunkulu, singabantwana bakaNkulunkulu. Singakhohlwa namhlanje bazalwane ukuthi sakhethwa, sahlengwa, sabe kuphawu. So singa compromise. Asambeni ngokomoya. Asiphileni ngokomoya. Let us live a holy life. Ukuze sibone isibusiso sikaNkulunkulu. Ake sivale ngoGenesis. Kunendaba engifuna uyizwe la kuGenesis. Kunesibusiso esitholakala lapha kuGenesis ngokuhamba ngobungcwele. Genesis 17. Genesis 17. Sithole lesibusiso. Verse 1. Ukuthenjiswa kukaIsaka. Yebo. UAbrahama eneminyaka engamashumi ayishiyagalolunye neshiyagalolunye uJehova wabonakala kuAbrahama. Yebo. Wathi kuye, NginguNkulunkulu uSomandla. Yebo. Hamba phambi kwami ungenacala. Hamba phambi kwami ungenani? Ungenacala. Uthi uNkulunkulu nginguNkulunkulu uSomandla. Hamba phambi kwami ungenacala. Hamba emphakathini ungenacala. Ungasoleki nganex. Yeah. Blameless. Blameless. Uhambe. Mawuhambe iy'tradini zaseChief Lethu zikwazi iy'tradi zaseChief Lethu Yebo. ukuthi ukuhamba umuntu Hey. osindisiwe Yebo. ongenacala. Hallelujah. Njalo. Namadimoni akwazi Yebo. Nabathakathi bakwazi ukuthi awuhlanganisi. Hayi, awuhlanganisi. Makushona ilanga ulala kwakho, ulala ekhaya kini. Hey. Hallelujah. Simele ukuthi sihambe la eChief basazi. Hey. Singenacala. Kunjalo. Kuyakwenzakalani masihamba singenacala? Yebo. Hamba phambi kwami ungenacala, ngiyakwenza isivumelwano sami phakathi kwami nawe. Uyezwa? Ngikwandise kakhulu. UJehova uyakwenza isivumelwano sakhe nawe. Akwandise kakhulu. Uphile kakhulu. Hey. Hallelujah. Uphumelele kakhulu. Hallelujah. Ube namandla kakhulu. Hey. Uma uhamba phambi kwakho ungenacala. Ungenacala. Hey. uNkulunkulu akafuni ukusebenza nabantu abanamacala. Usathi ukhuluma uzama ukukhuleka ngapha amacala kulandela. Jesu. Hey. Ngakubophe zonke. Uyazi kunabantu abashesha bafe ngoba bahluleka ukuphila kahle. Ngakho. Umuntu aphile ngendlela athanda ngakhona. Mase kumele ayenze umsebenzi kaNkulunkulu ngathi insuku zakhe seziyafukile. Umntwana odelelayo lithi iBhayibheli hlonipha uyihlo nonyoko izinsuku zakho zande ezweni. Udelela umzali, umdelela, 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 umdelela. Unqamula izinsuku zakho zokuphila. Uyothi la sewusebenza khona uqala ufuna ukuphumelela uenjoy izinto zakathi izinsuku ziphelile wazinciphisa wena le. Kunjalo. Ufe. Ufe. Bathi hawu shem ubesaqala ukuthi asebenza aqala ukuthenga imoto shem angazange ayi-enjoy bamthakathile abamthakathanga wazithakatha wena wazafulela iy'nsuku zakho wena ngale ebusheni bakho ngale wazinquma mawuqala uthi uyashintsha uNkulunkulu uthi uyakubusisa kathi usale na 2 days uyahamba ngoba kunesibusiso ekulaleleni nasekuhlonipheni abazali kuyo yonke imithetho ekhona eBhayibhelini lo wodwa onesithembiso hlonipha uyihlo nonyoko bese isithembiso sithi ukuze insuku zakho zande ezweni. So that. Hallelujah. So that. Mara thina abantu abasha bamanje siphethe amasaha baba. Sisaha izinsuku zethu. Siyazafunda. Umzali makade yenza ukuthi ngeke uzwe ngaye. Uma mase next door ngeke asawuphuze. Awusuma mama. Abantwana bamanje bayama nje lapha ekoneni baqabulane ngoba umzali wakhe akekho. Yebo. Qabulane nomfana. Hey. Ahamba nomfana estradini. Nomfana ahamba gaqana namantombazane. Ngeke bamtshele next abala community. Ahamba phethe ibhodla lotshwala aphuze azibhemela phambi kwe community. Angeke bamtshele next akusabazali bakhe. Akhohlwe ukuthi wafuna insuku zakhe zokuphila. Awakhohlwa. Hallelujah. Ah. Kunezinto eziyihlazo ezingayenzwa. Hlonipha wonke umuntu. Sithi isiZulu intandane enhle. Makhothwa mina. Yazi kuchaza ukuthini lokho? Angeke usoze ube intandane uma ungumntwana oziphethe kahle. Kungashona abazali bakho uzobathola abantu bokukukhulisa ngoba uziphethe kahle. But akushona abazali bakho nje uyihlongandlebe nje. Hawu wonke umuntu yobala kathi yo bani ozothatha usidingo. Nefamily vele iphule emuthi uthi yo mntana kaLoreni. Lo zokugiva kanje akuphendule kanje. Yo thina siyasaba ukumthatha. Hayi le mntwana loya hayi uyazitshela. Hayi le mntwana kaphumeki. Hayi le mntwana unje nje nje. Uzafulela izinsuku zakho. Haleluya. Hallelujah. Sihamba ngobungcwele. Uma siphuma la inkosi sisize sihambe ngobungcwele. Sisize siphile ubungcwele. Yebo. Sisize Nkosi. Ngoba sikhethiwe sahlengwa sabe kuphawu. Egameni likaJesu waseNazaretha. Nkosi sisize. Asukumeni. Jesus.